izintsha bathakathi izinto ezinomona lezi nalethi ngeke ngilungele lutho ubani mina ngeke ngathi ngingayifaka nomona kabi nina nonke abathakathi bakule ndawo izintsha lezi ngathi ngafa nomona ngathi ngeke ngilungele lutho ubani mina ngeke nilunge mina ngeke nilunge Magic kwenze njani manje nina ninomona kabi nina lezintsha ngathi ningafa lonke nife ngisale ngedwa lemphakathi nizintsha kabi into ezinomona nomona hayibo kwenze njani ekseni kanje ngivusa umsindo manje zintsha lezi zinto ezinomona indlela yokukhuluma nemillionaire loyo indlela yokukhuluma nomuntu wesigwili ungakhuluma nesigwili kanjani baba wathi usibalo umsindo mawuthi unemali eziningi wini musu usibalo umsindo ekseni hlaniphe kakhulu wephela namasine kuhamba kanje mina ngakugcwalisela noma kuthiwa kunjalo kwazelanani manje yini manje umsindo madoda unale mambo hlaniphe kakhulu ke yini manje umsindo ngomsindo nje ekseni Nkosi Magic mfethu silenzo sokuza lo msindo lona sokukhuluma nawe ke egcinayo manje hlaniphile phela nawe mfethu Magic yabona mfethu mokuthi uzizwa ufuna ukuba ngumsindo mfethu ngcono uphume la egcini mfethu yabo manje uphazamisa wonke umuntu la ngaphakathi masinekayo ngoba ukhuluma nje ukuxhoshisa ukuthi lo muzi owakho indlu yakho lesirente kuyona uma stand phela lalela ke mina ngakugcwalisela kwamanje ngiyithenge lendlu le ngithathe nawe ngikuhlalise phakathi ungakhokhi ngisho isenti ngilokho nje kufida ngokudla thenga lendlu yakho cash mina manje Magic mfethu awusho yini engayiqhoshisayo nje wena mfethu wabe ngiyakwazi wena ukuthi usichaka awunalutho usungazi ukuthi mfethu ungathenga mina mfethu zonke into ezikhuluma iqhamuka ngaphi manje lalela ke masineka mina ngiwine ilotho 40 million rand ngakuthenga mina ngithenga kwa nawe futhi kasha nomuntu ozokugeza mina ngiswipe nonke la cash 40 million ngiyimillionaire mina ungakholwa nangitikiti nani la cash ngiyolanda lo 40 million awumeke Magic athi ngibone slip sakho salawuthi batshele mfana ufakazele egcina ungifazele awume kancane bhuti awume kancane mina nganiswipe athula phela nangekhuluma u3 lo mu8 lo akona usidomo ngempela awuboni ukuthi u8 lo awuboni ukuthi u8 isidomo ngempela lesi yekuthikithi lami futhi mina nganiswipe nonke la kuthenge lindlu nginike ngihlala ukudla nize nife nginifide ngokudla mahala yazona Magic ngiyakholwa ngeke uvele uvuke ekseni nje usibangela umsindo honestly mina hayi awusona isilima wena futhi umngani wami wakudala kuze kube imali usawumngani wami kahleke le mamba kahleke mina nje angiyeni umngani nabantu abayizinja abanomona abathakathayo uyakhumbula sisafunda ugrade 2 mina nawe it was 2002 kuMay kwakulesihlanu ngicela uchephisi wenza njani wena wathi awufuni mina nje angibo umngani nabantu abayizinja from that day mina ngiyakuzonda unomona kabona ungathi mina nawe sabanga awumethi ngintwana yami manje le mali esikhipha nisithi yotabaza nje kancane ntwana siyi noma ngiyi futhi nje wena ngikuzonda kabona sinqamo uyakhumbula sisafike high school siwenza ugrade 8 ngo2008 unginyathela isicathulo ngathini mina ngathi sorry bhuti uyanginyathela wathini wena hayibo Magic into endala kanjena angisakhumbuli lutho phela mina lapho enamagqubu le ndoda hayibo ndoda ngathi mengithona sinqamo uyanginyathela wathi iphongo sokwenzana lalela ke mina ngizonda abantu aba-aggressive abantu ophuma sile kahle kahle umngani wami la ugcina ntwana yami relax sacela nje ungiphe u50 rand ngizokubuyisela su50000 ungiboleke nje ngamzi ngiyokhipha le mali le ngibuyisele su50000 cash ya ngeke uyisole kama ubuyisa imali yami yazi lalela ke masine ungalo ungitshela ngale ndlela irent yakho le imali encane mengibuya le ndlu yakho ngizoyithenga futhi ngeke ngihlale kuyona mina ngizokuhlala esantini kuzohlala nizona ihluphe zenkosi okunye ke cini into engifuna ungenzele yona ngisahambile nje uzongena lapha ekamerweni lami ushisa zonke le ngubo zami ezikhona ezindala nezithathe nezitifiketi zami lezi angisayidingi kuyishisa uzokhokhela 10000 for lokho futhi imali sengikweleta yona njengamanje 60000 yes make sure awona bethu uNkulunkulu ave yixoxe mfethu sikhona sabantu imali unikeza uMagic avela win lotho nje kanjalo kodwa hayi mina mfethu vese ngiready manje ngimdayisele indlu 800000 wami amaphepha aright manje lazi no 5000 wami rent mfethu ngiready yonke into mina uzoceba ndoda ashayise la esandleni imali yami heyibo madoda ngishona ugcina namanje usashisa ingubo zaMagic ngale nezitifiketi yazi akabuyi ngempela kodwa phela wenza njengezwe lishiwa wanacala yena
Shoot zonke zayiphathe eshisa serious. Nangu magic eqhamuka. Hey magic. Hey. Apho bala. Hayibo ndaba. Hayibo. Magic waphoxobala nje. Qaqeka phela nawe. Khombisa ukuthi unemali eningi. Uthukile phela le ndoda akudlali kuba nemali eningi. Magic, relax, amusu kupanic mfowethu. Ngisho sokuba nemali. Uthoso imali imali eningi. Hayi, phela asheshise phela. Magic saba nama A-list. Musuqaqeka baba. Nathi sifuna ukuthuka. Qaqeka baba. Ayi madoda eqinisweni le number ebizogcina ukuthi u8 noma u3. Mina ngathi u8 kahle kahle bengirong. Le number le bathe sebechecka lapha u3 okusho ukuthi awukho 40 million okhona. Ithikithi lami lidliwe. So Ayike. Ngafika kahle phela Magic sefikile. Lalela ke Magic. Ama-under akho, ipezametry, ingubo zokugqoka, wardrobe, umbhede, konke sekumlotha manje. Akukho engakushisanga. So ke ndoda, imali emesandleni 60,000 cash angifune inkinga. itifikathi zami zonke itifikathi ney'ngubo zokugqoka. Shuthi mina sengisayine lezi zinto nje kuphela. Oh Jesus, the share this mother. Ukhale uqede kodwa imali yami erent ngiyayifuna. Phinde uphinde. It was 2002. Waphinde futhi leyo mali. Phozo ngenzani? Hey, good. Ngeke. Mina owami 60,000 ngiyawufuna. Cash 50 rand bami ngaphezulu engigebelise ngawo ngiyawufuna. Ngithi sinqamu mina ngiyahamba. Kahle le mama. Kahle. Iqalile. Fikeni ngizothi. Hawu, waqapha phansi uhlala phansi nawe. Lalela ke Magic. Ish,